Ungqongqoshe wezokuthutha uFikile Mbalula usekhiphe isexwayiso asibhekise kulawo maphoyisa akhohlakele. Umbalula ubeyingxenye yomkhankaso wesivimbamzila eMarian-Hill Toll Plaza phakathi kweTheku kanye noMgungundlovu. Umbalula uthi sekuboshwe amaphoyisa omgwaqo amabili ePitoli ngenxa yezenzo zenkohlakalo kulesikhathi samaholide kaKhisimusi. Amaholide kancibijane asedonsele ensukwini zokugcina. Abashayeli basemgwaqeni balibangisa emgojini yabo eyahlukahlukene yokuhlukanisa unyaka. Umgwaqo omkhulukazi uN3 uphakathi kwaseThekwini naseGoli ulokhu uphithizela imoto. Isimemezelo sesikhashana sithi sibalo sabafela engozini zomgwaqo sehlile maqhathiniso neminye iminyaka. Umkhankaso wamaphoyisa uqinisa zokuphepha emgwaqeni uthole incomo kubashayeli nabagibeli. Alright kakhulu abasebenza ababoshwa abaphuzela emgaqweni. Ngihambisana nawo amaphoyisa ngakubona kakhulu. Siyabonga kakhulu ngomsebenzi wenziwa ngamaphoyisa endleleni ngoba kulapho egwema khona izingozi zomgwaqo ezibakhona ngale amaholide kaKhisimusi. I think they're doing a very good job. It keeps our Durban roads very safe. I'm happy about that. Ukuyiphatha kwabezomthetho emgwaqeni nakho kuqashwe ngeso lokhozi. Bazoboshwa ngoba sesiqalile izolo ngeprogram yethu yokubopha abantu abathatha ama bribes. Sibophe abantu ababili amaphoyisa amabili eGoli izolo ababethatha ama bribe kwimotorist phayana eJohannesburg. So lokho kuza kwenzeka kuzo zonke indawo. Ungqongqoshe wamaphoyisa uze noma sephindele emakhaya evakashi abomthetho bazombe phume ngobuningi babo uqinisekisa ezokuphepha. Bongani Gema indaba eSABC yeThekwini.